Sanibona, ngicela ukunibingelela kuSibani Samathongo channel. Lo okhulumayo uNkomozo Makubani uNhlanhla uZungelezi uHlonomhlophe uMalinga owalinga amatshe abazindaba zaKanani. Ngicela ukunibingelela nonke elingxenye niphinde niseseke niphinde nibukele umsebenzi wethu kuSibani Samathongo. Namhlanje ngifisa sikhulume ngento ejulile, ngento emnandi exaka wonke umuntu ukuthi kusuke kuyini kusuke kufunakalani kusuke kufuna kwenzakaleni mangabe isimo siqhamuka sikanje, ebese uthola ukuthi ke kuleyo nto leyo mangabe ifika izenke bese kube khona izimfunda zamakhwela, izimfunda makhwela bese zithi leyo nto ziyayazi kanti aziyazi. Ngoba nalo lokufuna ngiyihlukanise ukuthi imi kanjani ukuze wena okumbukelo kuSibani Samathongo ungadidiseki. Namhlanje ngifisa sikhulume ngobizo lwamanzi, ubizo lwasemanzini. Ngifisa ukuthi ngiqale ngicacisele ngichazele ukuthi ubizo lwamanzi kusuke kwenze njani, kusuke kukhulunywa ngani masikhuluma ngokuthi umuntu unobizo lwamanzi. Umuntu osuke nobizo lwamanzi umuntu othmelele ebusuku aziphuphe ke emanzini, awabona amanzi, awaphuphe futhi nawo. Ngenze uphupha ulwandle, uphupha impophoma, uphupha isiziba, uphupha umfula. Kwesinye isikhathi uziphupha ngaphansi kwawo amanzi. Omunye umuntu azakhonjiswe edoba emanzini ekhipha ufishi, ebese lento yamxaka ukuthi isho ukuthini, kanti abantu abadala bamkhombisa ukuphila kwakhe, isinkwa sakhe nenhlanhla yakhe lele kuphi emanzini. Kufuneka ukuthi ahambe aye emanzini ukuze ayolanda inhlanhla yakhe emanzini. Okay, masikhuluma ngobizo lamanzi suke sikhuluma ngayo yini osuke uyele emanzini. Emanzini 1 usukuyela ukogeza, uya emanzini uthola ukuthi ke uyogeza. Abantu abadala abahamba nawe basuke befuna ukuthi wena uhambe uyobageza esimeni samanzi, bengawudingi umuthi, befuna nje ukuthi ubahlambulele esimeni samanzi. Okwesibili, kuyenzeka uthola ukuthi ithongo lakho, idlozi lakho nesisenda somsamo wakho sonke sikuphi sike emanzini, bese sikudinga wena ukuthi uhambe uye emanzini uyoxhumana nabo. Uthola mhlawumbe umsamo wakini wasetshenzwa kakhulu, ebese abantu abadala abakwembethe bese besuka bese behamba beyohlala emanzini ngoba umsamo wasemanzini ungcoli. Bese kudingakala ukuthi wena izinto zakho zikhanyele noma zicacele noma konke okwenzayo uqhubeke phambili, bese bekudinga kuphi emanzini uyoxhumana nomsamo wakho kuphi emanzini. Uthola kwesinye isikhathi into edinga emanzini yini? Inhlanhla. Uthola abantu abadala kunenhlanhla yakho abayibekile wena, kodwa le nhlanhla yakho ukuze kusebenzele kufanele ukuthi uyilande, kudingeka uyihlambulule. Uyabona kukabili masesikhuluma ngenhlanhla. Inhlanhla uyafika uyilande, uthola inhlanhla yakhe emanzini uzoyilanda, okanye inhlanhla yakhe idinga ukuthi uzoyihlambulula kuphi emanzini. Emanzini ke kuhlukene kabili. Khona umuntu ongenaso isiphiwo samanzi kodwa uthola ukuthi usebenza abantu emanzini, akanaso isiphiwo samanzi kodwa usebenzela abantu emanzini. Bese kuzoba khona abantu abafana nami, mina nginesiphiwo samanzi, angisebenzeli umuntu emanzini ngoba vele into yami yaqala amanzi. Kunomuntu ofike enze zonke izinto zala emhlabeni, yonke into yakhe iqalele emhlabeni, bese kudingakala ukuthi ayoyiphuthula kuphi emanzini. Bese lo muntu aqhamuke sethi unesiphiwo samanzi, kanti cha usebenzela khona emanzini. Mina yonke into yami yaqalwa amanzi ngoba nomsebenzi ngawuthatha emanzini, so isiphiwo sami sakuphi esasemanzini.
Namhlanje nake mbukeli ke wakwesibani samathongo channel ngizokucacisela ngokubaluleka kokuthi kufanele uxhumane namanzi ngoba okokuqala emanzini kusuke kuya umuntu osuke ephethe ithongo elikhulu. Uyabona mase kunedlozi elinamandla uhamba namadoda amakhulu angazwani nokukhothama uthola ukuthi into yakho bayiphethe kodwa manje abafuna ukuthi kube khona umfokazana ozokusiza basuke bekudinga emanzini. Emanzini kusuke kufuneka umuntu ohamba nabantu abangazwani nokukhothama. Manje mangabe wona usuke uphupha amanzi abantu abadala bekucela uhambe emanzini basuke bekukhombisa amandla abo kuwena ukuthi bakhulu kakhulu abadinga omunye umuntu ongasaba abasize kuze kuphakame into zakho kodwa basuke bedinga wena ukuthi uhambe emanzini mase kuphakame into zakho ngoba bona ibona bazokwenzela lento ukuthi iphakame bese iyasebenza isimeni samanzi. Uyabona emanzini manga usukufuneka khona impawu zakhona uyibona. Amanzi yawaphupha ebusuku umsindo baseyindlebeni mawubona amanzi kwesinye isikhathi engathi ungavela uhambe ungena phakathi noma mawubuka amanzi uzwe umoya wakho unokuthula. Yabona khona kwesikhathi kunento ekuphethe kabi noma mhlawumbe kunento ongayizwa kahle ufuna ukuyidlulisa ebese uyahamba uye esimeni samanzi kodwa mawufika emanzini bese umoya wakho uyehla noma ngabe kuthiwa ubonolaka elingakanani ebese umoya wakho bese uyehla bese ukuthobela ukuba semanzini. Kuningi okwenzekayo uma usemanzini futhi mawuphethe ithongo lamanzi inhlanhla yakho ayithwebuleki emanzini. Cha ayithwebuleki kodwa kufuna ukuqaphela moya emanzini ilokuthi mahamba usizwa umuntu ebese ethatha izinto zakho bekade kusebenza ngazo emanzini ethi kufuna ziqale zihambe zesigodini sakhe zovaya kuyena okwazi-ke lapho ukuthi useyithwebula inhlanhla yakho ngoba yonke into yakho usukuphumela emanzini isuke ifuna ukuthi wena uyithathe uhambe nayo ekhaya. Ngisho ngabe kuthiwa yindawo angemhlophe lo usuke uyimbathi ngabe ungena empophomeni ngabe ungena olwandle ngabe ungena emfuleni meke wayithatha leyo umuntu usuke kusiza ogobela wakho noma ukumela bendabuko ethi ifuna iqale ivaye kuyena aqale uyisebenza isigodini sakho okwazi ukuthi inhlanhla yakho namandla akasehambeni. Kufanele ngisho ukuthi mekusiza ngemali imali eqhuyigagasi bese ethi uyayithatha leyo mali ufuna kube khona izayenza zona yena okwazi ukuthi inhlanhla yakhe iyahamba. Inhlanhla yasemanzini isuka kubantu abadala ize kuwena nje ngqo isuke ingamdingo omunye umuntu. Manje uyadinga ukuthi uxhumane nami ngqo ngoba ngeke ngiloko abona ke mase sikhuluma ngamanzi ngihlezi ngisho ngithi ke uyadinga ukuke kwabanye abelaphi bendabuko uma ngisuke ngenza ama-club abelaphi bendabuko abanye abangakusiza cha mase sikhuluma ngamanzi uyangidinga udinga mina qobo ngoba mina lento ngayinikezwa khona emanzini yaqalwe kuwona amanzi njengoba ngisuke ngisho ngithi anginawo ugobela ongangimela la athi hey ngamthwasisa hey ngamfundisa hey cha mina umsebenzi ngawuthatha kuphi emanzini. Umntwana wethongo ongenagobela konke akuqala uqala esimeni samanzi uyabona.